Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Inkani kaNgizwe izogcina imfaka enkingeni. Kule viki eliphelile uma ngesilo leliya uNgizwe Mchunu wenza ivideo lapha bekathuka khona abantu ama-gay nama-lesbian ithi LGBTQI+ community, ngoba bekukhona abafowethu ababili beshada laphaya, omunye efaka imvunulo yakwaZulu, omunye efaka imvunulo yakwaXhosa. Kuziningi izinto azikhuluma uNgizwe, sayikhava leyo ndaba leyo. Asebayasuka laba bafowethu abangama-gay babhalela i-South African Human Rights Commission, yakhipha istatement nayo yathi isazoliphenya lolu daba. South African Human Rights Commission iphumeke nesinqumo sokuthi uNgizwe Mchunu akaxolise. I-article ebibhalwe News24 ifundeka kanje: The South African Human Rights Commission has found Ngizwe Mchunu's remark about the LGBTQI+ community to constitute hate speech and unfair discrimination. Mchunu has refused to apologize, saying he was defending Zulu culture, cultural tradition, and the SAHRC will find their apology in his grave. Sebemnika umyalelo ukuthi akasuse yonke le content ayifakile lebe ikhuluma nje ngokuthuka kwamagay, ayisuse emveni kwalapho enze i-public apology, axolise ngokuthuka labafowethu laba nodadewethu laba abathandana nobulili obufanayo. Kodwa kuNgizwe uthena ngeke akwenze lokho ngoba lento abeyenza ubevikela usiko elifana nenkolo kwaZulu. Uthona into ebekayivikela ile. So ngaleso sizathu uthe nje ukuxolisa lokho abakufunayo bayokuthola ethuneni. Futhi uthi mayiqhubeka uthena ka understand ukuthi bafike kanjani kuleso sinqumo. So they can fuck off, igama lisebenzisile. Uthi yena umile kulokho akushilo ngoba bekakusho ngoba ezama ukuvikela usiko. So ngaleso sizathu uNgizwe uyagoloza ukulandela umyalelo we-South African Human Rights Commission. Lena bekuyi-article ephume ngoLwesihlanu emveni kokuba i-South African Human Rights Commission iphume nesinqumo lesi sokuthi uNgizwe ngempela usephutheni, kodwa akabhali i-public apology, axolise, noma enza ivideo axolise. Kodwa yena wathi ngeke akwenze lokho, umile kulokho akakushilo. So uNgizwe akasiboni isidingo sokuxolisa ngoba uthi umile kulokho akakushilo, ukusho ngoba evikela isiko. Ngicela ukuzwa ukuphawula kwakho, ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Akugcinanga ke lapha, ingakho ngithi inkani kaNgizwe izomfaka enkingeni. Impi kaNgizwe ne-South African Human Rights Commission ayikakazi ukuphela, futhi isiqala phansi ke manje kunokuthi kuthiwa iyaphela. Isiqala phansi ngikusho lokho ngoba i-South African Human Rights Commission isithatha igxathu lokuthi manje ayithathe udaba lwakhe iluse kwi-Equality Court. Kune-article ebhalwe i-Sunday World, sizofunda yona. Kodwa ngaphambi basifunde le article, ayi kudala ngizwa lokhu. Namhlanje o-magistrate, imantshi bezimtoyitoya ngapha eThekwini. Yabona selokhu ngazalwa angikhumbuli ngizwa kuthiwa i-magistrate iyatoyitoya. Ayingiqala ukukuzwa. Ithi kucaphuna le video yakhona bese sifunda le article kaNgizwe. Kule mashabo bakhala ngemali. Engifisa kodwa uhulumeni wakithi akuqaphele ukuthi
Lento eyenzakalayo angayithathi kancane. Ngiyafisa ukuthi uhulumeni wakithi angayithathi kancane lento eyenzakalayo. Uma ngempela efuna ukuthi ama-magistrate basebenze kahle bengayithathi i-bribe noma i-corruption ingabi bikho, funeka alibhekisise lolu daba. Njoba bekhala ngemali nje, uma iy'gebengu zizoba ofara imali, izoshayeka i-system ngoba laba abazigebengu bazoba ofara imali. Futhi-ke imali ayilithezu manzi, sonke siyakwazi lokho. So njengoba isikhalo sisemalini, kufanele uhulumeni nalaba abaphethe bayibhekisise le ndaba. Ekugcineni abantu bazokhala kuthiwa i-corruption iningi, abo-magistrate bayayenza i-corruption kanti mzukwane bekhala bazange banakwe. Yingakho ngithi nje uhulumeni wethu sengathi angangayithatha kancane lento, abafakele imali. Abafakele imali ngoba uma kungenjalo bazoyithola imali kodwa bazoyithola endaweni e-wrong. Iyona nje into engingase ngisho, kodwa ngicela ukuzwa kwakho ukubona ukuthi wena kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Asidlulele phambili singene odabeni likangizwe. Udaba lwakhe lifundeka kanje: i-South African Human Rights Commission seyithatha isinqumo sokuthi idlulisele lolu daba oluthinta uNgizwe Mchunu kwi-Equality Court. Lokhu kulandela ukunqaba kwakhe ukuxolisa ngale statement azishilo ebezidiscriminator against i-LGBTQI+ community. Athi lesinqumo lesi sithathwe ngomsombuluko ngomhla ka-13 ku-October emveni kokuba uNgizwe enqabile ukulandela umyalo we-commission obowuthi akenze i-public apology for lamazwi awasho. Ngakho-ke i-South African Human Rights Commission ithema iphenya yathola ukuthi le nkulumo ezisho ziconstitute i-hate speech. Bathi uMchunu lo owake wasebenzela uKhozi FM as i-presenter nomuntu futhi owaziwayo la kwezesintu, nanomuntu owaziwayo ukuthi uyayiveza imibono yakhe ey'ntweni zonke ezithinta nje isintu nempilo yabantu. Ukukhuluma ngeviki eliphelile mzukwane ekhuluma noma egxeka ukushada kwalaba bobulili obufanayo, same-sex marriage, ukuthi bayigqokeleni i-attire le noma imvunulo, bayibhinceleni imvunulo particularly eyesiZulu. Bathi-ke uNgizwe wale waphetha, unqabile ngempela ukuthi a-comply. Watshela ikhomishini ukuthi bayothola lokho okuxolisa ethuneni kuye. Bathi kwi-video ayenzile ushonanka amagama alandelayo, open quotes, "I have no idea how they came to that conclusion. They can shove it. I stand by my words. They were meant to defend our culture." Close quotes. Lena ngizoyifunda njengoba inje. Wisani Baloyi, also speaking on behalf of South African Human Rights Commission, explained that the matter will be pursued under the Equality Court in accordance with Section 13(3)(b) of the South African Human Rights Commission Act 40 of 2013, read together with Section 20 of the Equality Act 2000. The South African Human Rights Commission has frequently taken a strong stance against hate speech targeting vulnerable communities, including the LGBTQI+ community, which remain a protected group under South African law. The Equality Court has, in the past ruling, imposed fine, mandatory apologies, and public education order against individuals found guilty of promoting intolerance or discrimination. Asibambeke le video. Ilolu daba nje bengithi angikwazise lona mayelana noNgizwe Mchunu ukuthi inkani yakhe isizomfaka enkingeni. Udaba futhi lokwesibili ebengifisa ukudlula kulo ilela labo magistrate ukuthi uma uhulumeni wethu ezolithatha kancane sizongena enkingeni ngoba njengoba befuna imali nje kukhona la bazoyithola khona, kodwa uma sebeyithola sizokhala sonke. Okwamanje kuseyinkinga yabo kodwa kusasa kuzobe kuyinkinga yethu sonke. Ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho, ucomment, ushare, ulike, usubscribe.
Mina nawe bese sidibana kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga.